Sanibonani guys, igama ngiqobela niphathela amazwela eNimba ngomhla ka-26 January. Kubi guys, uThumeka ke siloke ahambile wayobona uqhawekazi ke ngeviki elidlule. Usemane waba nomdlandla omningi ukuthi aphinda lokho eqhubeka ambona. Namhlanje ke uvuke ecula girl eshaye ihumming engaziwa kahle kahle bengathi ingoma iqambele yona. Uthe suka lapho uhlathi wabona ukuthi no man, singathi ke ubuyi good mood ugirl. Wathi hayibo mamngwevu, ubuke kungcono ke manje kwenze njani? Wathi uyazi hlathi seloke ndihambile ndayobona uqhawekazi ayisengathi ndiyalapheka kaloko. Yingakho ngicabanga ukuba ndihambe futhi ke namhlanje ndiyombona, ndike nje ndimnikeze nje uthando, ndimnakekele, ndisebenziseke nama-skills ami ukube i-caregiver. Ngiyabona ukuthi ke konke lokhu kuzondinceda nami uba ndiphole. Ndiphethe nanansi la i-stethoscope ke ndizo-check-a nenhliziyo yakhe ndibone uba ilulama kakuhle yini na. Hayi kubonakala nje guys ukuthi ugirl uzimisele ngampela, uyapakisha ufaka yonke into azoyidinga. Ngapho uhlathi yena akanaki into eningi, ubona sengathi uthulwe umthwalo ngoba phela uThumeka bekade sewumthwalo wakhe, engafuni ukudla, engafuni ukukhulumisa umuntu endlini, engafuni lutho eduze kwakhe emva kokudlula kalikamva. Kodwa manje ke njengoba uqhawekazi ke sengenile kwi-picture ke empilweni yakhe, hayi ngathi uba ngcono. And naye ke uhlathi ubona sengathi ke imande umndeni kuzoqala uphole kahle ngokuphelele. Guys, akupheli ke lapho. Noyanga ke ubhizi usikhotha wakhe amanxeba ngala. Uthe efuna ukushare iy'thombe ayibonile lapha efonini nonina. Kwasho ukuthi unina akabambeki. Ujahe ukuya kobona phela uqhawekazi ukuze ke amnikeze ukunakekeleka njengoba ethembisile kuhlathi. Uthe nje mama, jonga nazi izithombe zikaLinkamva. Wathi no, ndiyahamba manje, ndiyale kwaZoleka. Ha, ndizobuya ndikubone later. Utshukutsha uyandiva? Wabephuma ngomnyango yosithela. Sefika lapho ke guys ke kaZoleka, hayi waqonda kuqhawekazi. Qhawekazi ke guys ujabulile ebona phela ke uma wakhe uThumeka ezomvakashela. Waxolisa ugirl ngayo yonke into eyenzakalile. Wathi musu ukukhathazeka wena, akusiphutha lakho lonke leli lenzakalile, kanti unamanga uThumeka. Uyazi vele ukuthi ujahe ukulalela lenhliziyo eshaya esifubeni sakhe uqhawekazi. Guys, pheli ke lapho uwenze singathi ucheck-a wonke ama-vital signs emzimbeni wakhe. Wachecka wabotoza. Kubonakala nje ukuthi ayikho lento eyibotozayo emzimbeni kaqhawekazi. Uthe suka lapho wathi yakajonga ke manje ke qhawekazi, kuzomele ndi-check inhliziyo yakho. Ndiphethe nasi i-stethoscope la, ndifuna ukuva uba ilulama kahle yini na. Kanti ayibo, akafune ukubona ukuthi iyalulama inhliziyo kaqhawekazi noma cha. Ufuna ukuzwa nje inhliziyo kalikamva isaqhubeka ishaya esifubeni ke sikaqhawekazi. Guys, ube ukusishutheka nje i-stethoscope endlebeni, wasibeka esifubeni sikaqhawekazi. Ugirl ngayitshela ukuthi uzosuka in 5 minutes time. Hayibo, akakasuki ugirl. Waphela 6 minutes. Hayibo, ugirl usalalela inhliziyo lapha kaqhawe. Akafuni manje ukusuka, sengathulalela umculo. Ukuba noma uthanda umculo kakhulu, osanda ukuzwa uloku phinda lokuthi shaya ureplay, bengingathi ke guys ushaya ureplay ke wa-heartbeat kaqhawekazi ke manje uThumeka. Hayibo, guys, kuze kwafika uZoleka. Waxekeka naye manje ukuthi kungani ke ingasasuswa i-stethoscope laphaya esifubeni sengane yakhe. Hayi wasondela wathi thumthum, nya uthumthum. Wathi hayibo Thumeka. Wathi nya uThumeka. Lapha ebusweni ushaya ismile ugirl. Ungazophike ngampela ukuthi ulalela ingoma ngampela, hayi u-distracted ngathi ama-earphone manje lawa akawalalele. Hayibo, uthe suka lapho wabona uZoleka ukuthi ngoba lo muntu mememeza akayezwa, wamane wahlutha i-stethoscope endlebeni, wathuka wagxuma. Kubonakala nje ukuthi ugirl ubekude ngokomqondo. Uthe suka lapho wathi hayi cha, inhliziyo yakho impela ishaya kahle, right impela i-health inhliziyo yakho qhawekazi. Wathi uyafuna ukuva nawe mawakhe, kuzomele uyive nawe inhliziyo la ukuze ubone mase kukhona i-abnormality. Hayibo, wamlalelisa ke uZoleka. noZoleka wajabula ezwe i-heartbeat ke ishaya kamnandi esifubeni sikaqhawekazi. Kodwa kubonakala uThumeka ukuthi no man, udiniwe ukuthi ke ukhona umuntu omphazamisile esalelele kamnandi i-heartbeat kalikamva esifubeni sikaqhawekazi. Guys, akupheli ke lapho. Bekumele agoduke ke phela ke ngoba usuku bese selihamba impela.
kumele aye phela emzini wakhe la ahlala khona noHlathi noYanga. Hayi-ke umndeni-ke walaphaya kaMabandla bukade umlindile ukuthi uzobuya, kodwa-ke ubeke washo-ke ukuthi bangamlindi kakhulu ngoba uzohlala isikhathi eside. Kumele amnakekele kahle uqhawekazi, so udinga sonke isikhathi noqhawekazi njengamanje. Hey, kuthe sekuyisebusuku-ke manje-ke sedlile isapha yakhe uLazarus ephekelwe kamnandi. U-girlfriend wakhe phela uZoleka wathi ngisacela ukuhamba-ke ngiyocheck ubavumile ukuthi uright yini. Uthe sathi nje uye ekamereni la bavumile wezwa ayi kukhona umuntu ocula ekamereni likaqhawe. Hayi wathi akasondele ezwe ukuthi ubani loyo. Uthe methi nhla hayibo nangu Thumeka kakagoduke. Usemane-ke wathathi ikhanda likalikamva walibeka phezu kwesifuba sakhe wamshushuzela esengathi uqhawekazi una 6 months old. Imagine guys, 6 months. Wamshushuzela umdondoshiya wentokazi endala nayisize yazubeka ingane yabantu guys. Angazi noma umdragile noma vele bekuyisikhathi sakhe sokulala, kodwa uyacula ugirl uthi lala uphumule mntanami likamva ngane yami. Hayibo lala esifubeni sikamama likamva ngane yami. Hayibo lapho ulalele yonke ingoma uLazarus amehlo yibona wodwa akhulumayo ukuthi hayibo uyazizwa lo mama ukuthi uthi likamva esikhundleni sokuthi athi qhawekazi. Yila abone khona ukuthi no man lo mama lo akalunganga lapha ekhanda, khona impela inkinga esakhona kuzomele athukiswa kwi-therapist ithuka umnikeza izaluleko zokuthi kumele adlule kanjani kulesi simo sakhe sokudlulelwa ulikamva, cause ayi cha ukuthi uze lapha uzokuphola ngenxa kaqhawekazi no amanga lawo. Kahle kahle uze lapha qhawekazi ukuze aloke abuka lenhliziyo kalikamva iloku ishaya esifubeni sikaqhawekazi guys. Ayi ukuthini he angazi uzothini-ke uZoleka mase sezizwa lezi ndaba ngoLazarus ukuthi hey lo muntu lo ubhizubizu uqhawekazi ngolikamva. Yey guys bisazobuchitheka bugayiwe cause manje-ke ozoke athi kumele kube ne-distance between uqhawekazi noThumeka. Hey uzosho kahle ukuthi nihlukanisa nonyana wami, nifuna ukungiphuca unyane wami futhi sendimfumene, nifuna uba ndiphinde hey ningazondilinga kaloku unyana wami lo. Yey guys hayi bakithi ningabovuma abantu abangakapholi kahle basondele ezinganeni zenu, because kuzogcina kuphethe kanje umuntu abiza ingane ngegama engesilonelayo ngenxa yokuthi nje akakapholi ngokuphelele. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe nilike ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqobelani Phasela Mazwela eNimba ngomhla ka 26